Guys, welcome back to my YouTube channel. Welcome back to Chef The Soul TV News. If you are new, please don't forget to subscribe to this channel. Don't forget to like this video. Don't forget to also share if you find it informative for you to share. So laba fethu ngithi angikhulume ngalamathambo lawo eniwabonayo la esithombeni, yabo. Angikhulume ngawo lamathambo bese ngithinta kancane ke okunye nje esayidini, yabo. Kodwa ke ekubaluleke kakhulu noma ke esingakuthi nje ngawo lamathambo kuthiwa ke abantu especially ke abahlobene nawo lamathambo ke bathi ke basolana bodwa kahle kahle bayanukana abantu bomndeni, uyabo. Badlinzelene ngamanye amazwi, badinelwene and ke ngizothi nje kunenzondo khona phakathi kwabo labantu. So kuze kube nalenzondo nje amathambo ke omunye wabalisa la owalahleka lo baba ke kuthiwa umnumzana uThemba ke wakanjapha, kuthiwa walahleka eneminyaka lapha ke ewu87, yabo. Owasenkanyisweni lapha ya eSouth Coast ke endaweni yaseMbumbulu. Kuthiwa ke uduke lo baba ngonyaka ka2009, uduke ngawo lo nyaka bamfuna lutho kumthola kuze kwaphela ke iminyaka ewu15. Uma ke impela ke lolu daba sililandelela silichecka lapha ya kwabezindaba laphela nje kwaphela yona leyo minyaka, kwaze kuba ukuthi ke kuba nomuntu othi maye hamba eya lapha ya ehlathini wayithela ke kuwo lamathambo, uyabo. Kodwa ke kuthiwa emva kokuthi nje lo baba ebesanda kukhushulwa ngamanye amazwi kuthiwa ke umuntu maye kade noma ake ngithi nje ngokomthetho kuye kwenziwe i-presumption of death noma kusuke kungaziwa ke ukuthi lowo muntu loyo mhlambe indawo ahambele kuyona ibe nobungozi noma ibi kanjani. Kodwa ke kushuthi ke ba presume ukuthi ke njobe engatholakali lo baba kushuthi ke usewumuntu owashonayo, base bake bamenzela ke umsebenzi, uyabo. Kuthiwa ke ukukhushulwa lokho uma ke bemenzela lo msebenzi lona kuhambe esikhathini esingakanani ke bese eyatholakala lo baba, futhi nakhona engatholakala endaweni ke ekude nekhaya lakhe noma nomuzi wakhe, etholakala nje eduzane ngoba ke kuthiwa kunehlashanyana lapho ngakhona la abe akhele ngakhona lo baba. Ibizeleke lensizwa le kushuthi ke inamadodana ayo ekuthiwa ke ahlala khona nawo akhele khona endaweni. Ngizothi ke uthatheka njengokuthi ubaba omncane, ubaba ophakathi, ubaba omkhulu njalo njalo, uyabo, izingane zakhe zonke lezo. Kodwa ke okuxakayo ukuthi ke ngosuku olwandulela ke ukuduka kwakhe lana ke uma belandisa abezindaba kuthiwa ke kunalento yokuthi ke yabo kwenziwe umsebenzi, kodwa manje ezinye ihlobo zingazi ukuthi ke umsebenzi imuni loyo noma umcimbi imuni loyo. Bathi ke babona ke komunye ke ezihlotsheni ke zakhona noma ke omunye wamalungu emndeni, kodwa ke osakhile naye osezimele ozakhele ke umuzi uhlala khona lapha endaweni, naye kwabonakala nje noma kwazwakala ngokuthi bekunezangoma ngakho khona njalo njalo, yabo, kunomsindo wezangoma kwenziwa ke into. Kodwa ke eminye imindeni ke noma ke abanye abantu bengaminyiwe abayo amalunga awo lo mndeni loyo. Manje lento le ihambe ifake izinsolo zokuthi ke kungenzeka ukuthi ke khona okwenziwa ngaye lo baba lo osekhambe kahamba ke kwatholakala amathambo akhe namhlanje noma ke kuso lesikhathi ke samanje emva kokuduka ke iminyaka lapha yana ke lokhu ngani efunakala futhi engatholakala. Namanje ke kuthiwa ke umndeni lo osolwa ngokuthi mhlawumbe yiwo lo owathwebula noma ke owaganga ngalo baba noma walimaza lo baba, okusolwa ukuthi yiwo, kuthiwa azange befike nokufika uma bezwa lolu daba lokuthi ke amathambo ayatholakala nezimpahla lezo ke ubaba lo ayeduke egqokile izona futhi lezi ziseduze kwawo lawo mathambo lawo. Kodwa ke futhi ke okunye futhi okuyinkinga ukuthi lawo kulawo mathambo lawo khona isipikili, kube khona ke indaba yokuthi ke kunanocingo mhlambe ke okungathi ke wayeboshiwe, nendawo futhi le akuyona lo baba kuthiwa wayesemdala kakhulu ukuthi ke wayengakwazi ukuhamba yedwa ke kuyo leyo ndawo ngoba iyanyukela.
kuningi nje ngani kwethu-ke okukhulunywayo ngayo lento ke. I think nawe futhi-ke ungazenzela assumption bafethu ukuthi-ke ngempela engabe kwenzakalani. Do you think mhlampe-ke esinye sehlobo ngempela njengoba-ke besolana bodwa ukuthi noma benukana bodwa ukuthi-ke ngempela mhlampe-ke kungenzeka ukuthi yiso leso sihlobo esinolwazi ukuthi-ke kwenzakalani ngaye lo baba njengoba esetholakala emathambo mhlophe nje. Uma-ke mhlampe kugcina-ke kutholakala ngempela ngokophenyo ukuthi ibona noma emndenini lo mhlampe-ke ngempela iwona amanye amalunga enza lokho, ngabe-ke bafanelwe isiphi-ke isijezo-ke ngokucabanga kwakho uma kuwukuthi kuhamba kuyatholakala ukuthi-ke ngempela ama-allegations approve ngokuthi-ke yibo laba balomndeni-ke abenza lesenzo sobubi. Amaphoyisa-ke laphana kuthiwa azoqhubeka nokwenza uphenyo khona lapha eMpumbulu futhi neDokodo livuliwe, uyabo. Kuningi-ke okudidayo nokuthe futhi-ke nabo nje bathi-ke okubadidayo-ke bathi-ke okubadidayo ngisho-ke sekutholwe sona-ke isidumbu leso noma-ke amathambo lawo, uyise omncane akazange alibhade nhlobo-ke ukuze ukuzobabaza phela nje ngokuthi-ke mhlampe-ke sekuze kwenzeka kwatholakala-ke ngoba phela ubaba wakhe lo owayedukile naye-ke ezezobabaza ukuthi-ke nakho phela esetholakala-ke ubaba wakhe. Kushuthi-ke mhlampe ucasuka kwakhe noma yini noma-ke uqhuba kona ukubambela-ke inhliziyo asazi, kodwa-ke kusolwa yena impela lo ongayizanga ekuthenini-ke uye okungenzeka ukuthi unolwazi lokuduka kwayo le nsizwa esitholakala isimathambo mhlophe. Ngani kwethu ngiyocela ungakhohlwa ukukhomenta uphinde ulike kuyona le video la ngezansi, ukhomente, cindezela i-like button, phinde ushare futhi yona le video, ungakhohlwa ukusubscribe. Danko.